Lo esingaye namhlanje udadewethu, umntakababa. Umntakababa masibhekabhekane wami, sibizana kanjalo sinaye. Ngijabule kakhulu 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 ngokuthi aze alithole leli thuba lokuthi akhe lo muzi kababa. Siyakaduma kaBhidla la ngakhetha khona insizwa ende iwuswahla enhle engiyithandayo. Usisi wami omdala, mina ngusisi omncane, kodwa nje ngathi siyalingana, sinayo indlela esiphila ngayo. Ubengekaze angishiye. Ngizizwa ngijabule ngendlela eyisimanga. It was beautiful, the bride was beautiful, also the groom. Magcina wasekhaya, ngimfisela okuhle konke. Lolu suku lakhe nje ikade ngalilindela ukuthi lifike. Nje ngimfisela okuhle kodwa, ngimfisela injabulo, ngimfisela uthando labo nje ukuthi luchichime nje, lingapheli, lihlale bejabulile benosibari, kube mnandi nje emzini wakhe, kube mnandi, uthando lwabo lihlala landa.